bantwana ngizwile ukuthi mina intelelo umkhuleko ngoba ngibonile usebenzile unyakodlule waphaswa abahlangithi kanti-ke ngizophasa kahle unganisondelana ngaso sonke isikhathi sibonge kakhulu-ke uthisha omkhulu okwazi ukumvumela lize la sibonge othisha bonke ababambisene naye siyabonga kakhulu ukuthi ngibona ngethemba ukuthi angizothatha kakhulu isikhathi kodwa nje ngizokhuluma ngesihloko esijwayelekile kakhulu emhlabeni tshelwa ngaso esikoleni ukuthi lalelana abazali. Ngizokhuluma ngokulalela abazali kuphela namhlanje. Ukulalela abazali kuhamba indlela ende ngingaka nje nami ngoba ngalalela abazali. Ekulaleleni abazali ukwenza ukuthi ufike la uney'nwele ezimhlophe khona. Kodwa uma ungalalela abazali umhlaba uyakushaya. Ngezwa bantu abami. Sizokula-ke izwi lenkosi khona noma-ke ngoba vele uma esikoleni ngiphethe uMbhayibheli. Ake ngikhulekeke bese siyaqala sikhuleke. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Ngiyathemba ukuthi ubelane nathi manje. Laba abantwana ngibanikela kuwena, laba abazali babo abangothisha ngibanikela kuwe. Ukuba Nkosi ubaphe indlela efanele ejabulisa wena yokuphatha abantwana. Siyabonga kuze kube manje ukuthi ubaphile. Sibona ngemiphumela eqhamukayo yalesi sikole. Sibonga Nkosi ukuthi bavunyelwe beze kuwe. Washo njalo ngesikhathi uzobusisa abantwana kuMakho chapter 10. Wathi vumelani abantwana beze kimi ngabanqabeni ngokubuso wezulu. Ungowalabo ababavumelayo. Usisa lesi sikole, usisa abazali bakhona abangothisha, usisa uthisha omkhulu ngokuvumela iy'ngane sibe sebukhone babo. Usathelane Moya Ongcwele ube phakathi kwethu, ukhulume izwi lakho, nami ngihlale phansi ngilalele, kube wena okhulumayo ukuba abantwana basizakale. Siyabonga egameni likaJesu ophilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngizofunda la babase-Efesu chapter 6 verse 1 kuya verse 3. Kezwakala ngenxa yalamafeni nalapho indawo yangizwa. Siyabonga. Sibonge kakhulu. Sibona noma mncane. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Kambe isesikoleni nambe makela. Ake umemncane. Bekasilungisele la. Ngizofunda Efesu chapter 6 verse 1 kuya 3. Ufundeka-ke kanje, bantwana lalelani abazali benu enkosini ukuba lokho kulungile, yazisa uyihlo nonyoko okungumyalelo wokuqala onesethembiso, ukuze kube kuhle kuwe uhlale kade emhlabeni. Umyalo-ke lo usemqoka ngendlela emangalisayo, nami engakhuliswa ngawo. Ngiyakhumbula ngisemncane ekhaya emakuthandazo sasitshelwa lona lelizwi, bantwana lalelani abazali benu. Umyalo lo elithi iBhayibheli ulungile, ngoba khona imiyalo engalungile. Kungumyalo wokuqala onesethembiso. Yonke imiyalo ekhona eBhayibhelini ngokuqala lo onesethembiso. Uma wenza lo myalo, njengoba sengishilo, uzophila kade emhlabeni, isikhathi eside emhlabeni. Makuthiwa-ke bantwana lalelani abazali benu, umbuzo lo uthi obani abazali bethu na? Abazali bethu-ke bayizigaba eziwu-5. Inani nize ngapha isikhona ehlalo ngapha. Kade lapho emuva-ke insizwa zami makukhona sesiphelile ihlalo nibatshele bathathele sebahlala. Umbuzo uthi ubani umzali wakho? Sinezigaba-ke eziwu-5 zabazali. Ngiyangizwa kodwa isigaba eziwu-5. Okokuqala, umzali wakho okuzalayo. Umzali wakho okuzalayo, ubaba nomama, abazali bakho labo. Okwesibili, abazali bakho umndeni wakubo kababa, umndeni wakubo kamama abalingana nabazali bakho.
Ngihlukanisa lokho ngoba khona umndeni wakubo kababa ongangani nakubo kamama abazali abenu nayibona lokho. So umzali izihlobo zikababa nezikamama ezilingana nabo abazali benu labo. Isigaba sesithathu, abazali benu othisha esikoleni. Kungakhathalisekile ukuthi uthisha ukushiya ngeminyaka emingaki. Ngoba kuyenzeka uthisha asheshe aqede mhlawumbe iminyaka ewu-27 ewu-28 useyafundisa ukuphuma ekoleni. Umzali wakho lowo thisha kuthi lishayana neminyaka ewu-10 noma ngaphansi kwalokho akusebenzi. Siyahambisana? Ngizama ukuchaza ukuthi makuthiwa bantwana lalelani abazali benu, obani abazali benu. Isigaba sesine, abazali benu abaphathi bakho emsebenzini uma ususebenza. Angikakasebenzi manje angithi. Uma ususebenza nje ibosi yakho umuntu ophethe emsebenzini umzali wakho, kungakhathalisekile ukuthi ungakanani kuwe. Kodwa njengomzali ngoba ubekiwe emsebenzini ukuthi akuphathe. Mhlawumbe uyodinga uphethwe umuntu wengane kunawe, ungumzali wakho ngoba ubekiwe emsebenzini ukuthi akuphathe. Isigaba sokugcina-ke sabazali yinoma ubani ophilayo emhlabeni osezingeni labazali bakho, ungumzali wakho lowo muntu. Ngizwile igaba ngithe sokuqala abazali bakho abakuzalayo. Esesibili umndeni wakubo kababa nomama abalingana nabazali bakho. Esesithathu othisha bakho esikoleni. Kungakhathalisekile ukuthi ngishayana neminyaka engakanani nothisha wakho. Ngoba noma belishayana neminyaka eyishumi ngenxa usesikoleni umzali wakho. Isigaba sesine, abaphathi bakho emsebenzini uma ususebenza bathathe njengabazali bakho labo bakho. Sokugcina noma ubani osemhlabeni ophilayo oneminyaka engangeyabazali bakho noma olingana nabo nangaphezulu ungumzali wakho. Lithi-ke izwe esilifundile bantwana, lalelani abazali benu enkosini linakekelele. Ngoba kukhona izinto abazozikhuluma abazali ezingahambisani nenkosi uJesu. Yilezo zinto ongeke uzilalele. Umalume wakho mayethi uphuza utshwala awuzukumlalela ngoba udicilela phansi ikusasa lakho. Umalume wakho mayewenzisa into engahambisani nemigomo efanele yezwe neBhayibheli awumlaleli. Ingakho lithi izwi bantwana, lalelani abazali benu enkosini. Children, obey your parents in the Lord. Hayi kwenye indawo. Ithekele izihlobo eziwu-5 zabazali zizokhuluma zikuyale zikubonise. Kodwa uma kungesikho kusenkosini ungakulaleli. Ngoba amaHubo 1:1 and 2 uyakhuluma ngokuthi obani abakulayayo, obani abakutshelayo, abaku-advayisayo na. Lithi-ke ubusisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zababi, ongeni endleleni yezoni, ongahlali enkundleni yabakholondayo. So-ke i-opposite yokubusiswa ukuqalekiswa. Kusho ukuthi uqalekisiwe umuntu ohamba ngeziluleko zabantu. Uma kunomngani wakho okutshela ukuthi idla ama-drugs, uyaziqalekisa wena, izothi impilo yakho uma isimile usukhulile engasayi phambili ngoba wa-advayizwa umuntu omubi. So uqalekisiwe umuntu o-advayizwa umuntu omubi. Uqalekisiwe umuntu ohlala enkundleni yabakholondayo. Niyayazi inkundla yabakholondayo noma niyakwazi ukukholona ukudelela akudelelwana khona. Wena njengengane yakwenu engumntwana kaNkulunkulu awuhlali nawo. Ngoba lithi iBhayibheli ubusisiwe umuntu ongahlali enkundleni yabakholondayo. Meaning uqalekisiwe ohlala kuyona. Njengoba nikhula-ke abanye benu mhlawumbe banamafoni bano-WhatsApp. Umbuzo ukuthi egrupini ubhilonga kuyo ku-WhatsApp kuxoxwane, kukhulunywane, akudelelwana yini, akuxolodelwana yini. So usuzilandela isiqalekiso unganakile just because ubhilonga kwigroup ka-WhatsApp e-wrong. So bheka ukuthi ubhilonga kuphi nabangani bakho nje ohlezi nabo. Khona isisho sesilungu kahle kahle bathi saqhamuka emaJalimane, show me your friends and I'll tell you who you are. Ngibonisa abangani bakho ngizokutshela ukuthi ubani.
So-ke umuntu uba yilento abangani bakhe abayiyona noma birds of the same feather flock together. So-ke awukwazi ukuhamba nabantu abangeyona into oyiyona. Khetha-ke abangani ngokuzilandela isiqalekiso uma uhambisana nabangani abangona. Kodwa ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi, ongahlali enkundleni yabakholodayo nongeni endleleni yesono. Lithi iBhayibheli okuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. Thokozani emthethweni kaJehova. Ungazithokozisi ngento engahambisani nomthetho kaJehova. Ungazithokozisi ngento ezokubulalela ikusasa lakho. Yikho-ke kuthiwa lalela abazali bakho. Akekho umzali ozala ingane abese advise kabi. Usuke umzali ufanele ungamlaleli lona. And enye into lize lithi yazisa uyisho nonyoko ukuze insuku zakho zande ezweni. Umazisa umzali kwenza ube nesibusiso. Ukwenza ukwazisa umzali ukuthi noma kuphila ukubona ukuthi abangumzali wakho ukuthi lento engenzayo umzali wami uzojabula yini. Uma wenza into kuzofuneka ufike ekhaya uyifihle ilonge leyo. Mazisa umzali wakho. Asifani-ke asizikhethelanga abazali. Asikuvumelona abanye banabazali mhlawumbe uzothi abahluphekayo, abanye banabazali abathekile, kodwa kuleso simo ukhula kusona mhloniphe umzali wakho okumnikezwe uNkulunkulu, ungamubukeli phansi. Abanye baphiwe abazali abadala. Ngisho ukuthini-ke lokho? Ngisho ukuthi mhlawumbe ngokula nje umzali wakho usehola impesheni, bayahlupha-ke uma sebesetheshana e-university abantwana. Kama umzali ezobona ukuthi uyaphoxeka wena ugogoloye akuyena uma wakho, kube kuma wakho. Mazisa umzali wakho ungabi namahloni ngaye ngokunikeza uNkulunkulu. Uyilento yiyona ngenxa yomzali wakho. So asibahlonipheni-ke abazali bethu ukuthi unjani umnikeze uNkulunkulu. So kodwa kuhle akakufulalanga. Ngithi nelizwe ukuthi iy'ngane ziyabulawa iseseswini. Awubulawanga, udedeliwe waphila. Thandeka umzali wakho, umnikeze inhlonipho efanele, ulalela abazali bakho. Ngikhulumile ukuthi-ke ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. Lalela okutshelwa ngabazali bakho ngeNkosi uJesu, ngoba kuthiwa abazali bakho enkosini. Ukuze-ke uphile kahle emhlabeni, umyalelo onesethembiso lo. Lo Jesu-ke engithi asimlalele kuJohane 14:6 uthi ngiyindlela nokuphila. Ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho ozoya kubaba ngaphandle kwakhe. So uma umlalela-ke lo Jesu utshelwa ngaye uzophila isikhathi eside. Sonke njengoba sila sengisho mina-ke bantwana ngiyathanda ukuphila nize nibe badala nisebenze nihole imali nifane nothisha esikoleni. Angithi lokho kubizwa ukuthi ulalele esikoleni ngokuthela. Ulalele zonke lezi ngaba zabazali esengikhulume ngazo. uJesu ongukuphila uzokunika ukuphila and uzophila ukuphila okunesibusiso. Ngoba khona abantu abaphilayo kodwa ukuphila kwabo akunasibusiso. Ngelizwe ukuthi umuntu ozibulela usuke engasakufuni ukuphila kwakhe, kusho ukuthi ngandlela thize ukuphila kwakhe akusona isibusiso. Isikhathi esiningi-ke usuke ezenzela umuntu, uyazakhela indlela yokuphila. Indlela ophila ngayo manje iyona ikusasa lakho. Uma ulalela, uhlonipha, ufunda, uzoba nekusasa elihle. Uzothola imisebenzi emihle, uthi umncane usugibela imoto enkulu, kanti wena wenze njani? Ulalelile. Ziyahlupha-ke iy'ngane ezingafuni ukuya phambili, zizolisa izingane ezifuna ukuya phambili. Yingakho ngithi khetha abangani bakho, uhambisane nabantu abakhuluma iqhubekela phambili, uhambisane nabantu abakholwayo, abantu abasindisiwe. Ngoba-ke uJesu ethu indlela ngeqiniso lokuphila. Ngikhuluma kakhulu ngokuphila, uzophila. Ngelinye ilanga uJesu lapha kuJohane chapter 11, uLazaro esefile ney'nsuku ezine. uJesu uthi kuverse 25 and 26, mina ngikuvuka nokuphila, okholwa yimi noma efa uyophila, nophila kholwe yimi ngeke afe naphakade. So uLazaro wayesenensuku eziwu-4 esemuva.
uJesu ukhombiseni ukuthi imbekeni. Mayifike ethuneni uJesu uyamemeza ukuthi Lazaro vuka. uLazaro wavuka waphuma wathi ngithululeni izwi lwami zathululuka. Ngani ngoba uJesu ukuphila. Mawufuna ukuphila kade emhlabeni futhi ukuphila okunesibusiso. Hlale nisho lento enishoyo nithi uJesu Kristu inkosi. Ngoba mawufunda uEfesu chapter 2 verse 11 lithi izwi lenkosi izilimi zonke zivume zithi uJesu Kristu inkosi. Kube inkazimulo kuNkulunkulu Baba. So ngesikhathi ukuthi uJesu Kristu inkosi inkazimulo iya kuNkulunkulu ezulwini. Lo Nkulunkulu sonke simkhonzayo. Lo Nkulunkulu nabangamfuni uJesu bathi ukhona uSomandla, ukhona uSimakade. Kodwa manje uJesu uthe uziwe uSimakade dlula kuyena uyindlela. uNkulunkulu unikeze wonke amandla endodeni yakhe mawufunda kuMathewu 28 verse 18, 19 and 20. Uthi ngiphiwe amandla ezulwini nasemhlabeni. Ngakho-ke igama likaJesu liphiwa amandla kuleli zingilosi, liphiwa amandla kuna wonke amagama abizwayo emhlabeni, liphiwa amandla kuna wonke amagama abizwayo ezulwini. NoNkulunkulu Baba ulithathe walikhweza phezu kwelakhe igama ngoba umukhipha idimoni ukuthi ngegama likaJehova ayakuhleka amadimoni. Kodwa mawuthi ngegama likaJesu ayaphuma yasha ahamba. So uma uthi uJesu Kristu inkosi uqedile, uqise imimoya kaSathane, uqise amadimoni esifokweni, wabuqise ingilosi ezulwini. Ngakho-ke uphela imagine masisho sonke sithi uJesu Kristu inkosi, izulu lonke liyaguqa ngoba iBhayibheli lisho kanjalo. Ngakho-ke okwethu ukulalela abazali, okwethu ukuthi simkhonze lo Jesu esikhuluma ngaye ngoba ungukuphila. Uthi ophila kodwa uwe akasoze afe naphakade. Uma-ke usaphila emhlabeni yenza okulungile. 1 John chapter 2 verse 29 uthi uma nazi ukuthi uNkulunkulu ulungile, yazini ukuthi lona loyo owenza ukulunga uzelwe nguye. Owenza ukulunga uzelwe uNkulunkulu. Ngakho-ke uma abantu bethi ngingumntwana kaNkulunkulu usuke esho ukuthi uzelwe uNkulunkulu. Abazelwe uNkulunkulu-ke sibahlukanise ngokuthi abasenzi isono ngoba bazelwe uNkulunkulu. Uthi-ke senazi ukuthi yena uJesu wabonakaliswa ukuze asuse izono. Akukho sono kuJesu. Uphilile emhlabeni, wahamba emhlabeni, akazange one. Ngakho-ke lona loyo ohlala kuye abone, lo obonayo akambonanga futhi akamazi. Ngakho kufuna nihlalele bantwana ningoni ningasenzi isono. Athi ubesele bantwanyana maningadukiswa umuntu owenza ukulungile njengokuba uJesu elungile, owenza isono ngokaSathane. Ukuba uSathane kuyona kwasemqaleni, indodana kaNkulunkulu yabonakaliswa ngalokhu zithithe imisebenzi kaSathane. Athi kube sinani lo ozelwe uNkulunkulu akone ngokuba imbewu yakhe uNkulunkulu ihlezi kuyena. Yini imbewu kaNkulunkulu na? Izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu liyimbewu. Ngakho-ke kufanele uhlale bhekane ney'fundo zakho bese uzinika ithuba lokumedithatha ngezwi likaNkulunkulu. Zidle ngalo imini nobusuku. Makuthiwa uyafunda nje, zimbili izinto ozifundayo. Izinto zesikole, izinto zikaNkulunkulu. Ngoba ezasezweni ngeke zikusize. Yonke into ezokuphumelelisa isebenzise oyalelo othisha, izincwadi zesikole uyafunda, uyakhohlwa izinto ezingalungile lezi ezigcwele emafonini enu, iy'thombe zabantuni khona ngeke zikusendawo, siyawona umqondo. Ngiyangizwa ukuthi ngithini? Siyawona umqondo ukuthi usuwedwa ukudlalela eziy'thombe ukuthi uyafunda kungafundeki. Kanti ngiyotshela phela ngiyanazi masekula-grade 12 sengikhulile, seningama-half adults, angithi senicishe kube badala ngokuphelele. So ziyekekile lezi zinto. Ngizokutshela nje mina ngoba ngiyakthanda abazukulu bami ukuthi ngeke zimphumelelise. Akuhamba mdaka suke sisho
kudala sijaba izinto zabantu abadala. Uyathanda ukuba umntwana kaNkulunkulu na? Niyathanda? Kufanele namukele uJesu. Ungakaze umamukele uJesu, umvume ukuthi uyinkosi yakho. Lokho kuzokusiza ukwazi ukuphumelela. Ngoba uJohn chapter 1 verse 12 uthi bonke abamamukelayo uJesu wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. So umuntu engamamukela uJesu ezibiza ngumntwana kaNkulunkulu uyaqhoka nokuqamba ngakho. Kufanele umamukele uJesu. Uthandaze uRoma 10 verse 9. Umamukele uJesu usungumntwana kaNkulunkulu. Ngakho-ke bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Labo abakholwa egameni lakhe, abakholwa abangazalwa intando yendoda noma igazi noma ngani, kodwa bazalwa ngomoya kaNkulunkulu. Uma-ke usungumntwana kaNkulunkulu, usuyindlalifa yasezulwini. Niyazi indlalifa ukuthi uma efa umzali wakho ushamafa, abanye bawashiya ey'nganeni endala ukuthi obhekeza kubo, omunye awathaza zonke iy'ngane y'thole ngokulingana. So-ke thina uzobe engafiki uJesu ngokusewafa wavuka, noNkulunkulu uzobe ephila. Kodwa masifa thina sidlule emhlabeni singabantwana bakaNkulunkulu, siyodla ifa lasezulwini esilungiselweyo. Sisalinde ifa lasezulwini-ke, sidla ifa lasemhlabeni. uNkulunkulu uyabheka ukuthi awuhlupheki. uNkulunkulu uyakunaka ukuthi ngoba ungumntwana wakhe. MaseRoma 8 verse 17-ke ngingena ngaye. Uma-ke singabantwana sizindlalifa futhi, izindlalifa zikaNkulunkulu kanye noKristu. Uma phela sihlupheka kanye naye, ukuze siphiwe inkazimulo futhi kanye naye. Uma-ke usuthandazela uRoma 10 verse 9, usuyindlalifa kaNkulunkulu. Athi uDavid angaze ngimbone kaJehova ngomtshini. Akusekho kuzoqobo kwakho phila ubungcwele. Hamba ngobungcwele, uthandaze mawulala, uthandaze mawuvuka, uthandaze mawungena esikoleni noma uthandaza ngenhliziyo ungena eklasini. Lalele abazali bakho ubaphe uNkulunkulu abasesikoleni. Lalela abazali bakho ubaphe uNkulunkulu abasekhaya. Lalela abazali bakho hlangana nabo endleleni. Kodwa ukwenza isitembi ungayenzi, ngoba lithi izwi lalelana abazali benu enkosini, ukuba kulungile lokho. Kungumyalelo wokuqala onesethembiso. Sengiyagcinalela noma sengigcinile, ngizocela-ke ukuthi sonke abathandayo ukumukela uJesu sikhuleke abaseRoma 10 verse 9. Masiqeda ngizomkhulekelela, bese-ke ngimkhulekelela-ke ngokufunda kwenu ukuthi nifunde niphase. Ngiyathemba sobe sithola ithuba mase ngizobhala ama-final exam egameni likaJesu. Asisukumeni-ke sikhuleke abaseRoma 10 verse 9. Uyinkosi ngephakemelo, Ungilondoloze Nkosi Jesu, uzungivuse ngosuku lokugcina.
nithandazeke ngisamilele. Baba, egameni likaJesu ngiyathandaza manje napa abantwana bakho besesikoleni. Ngiyacela Nkosi ukuthi ubageze ngegazi lakho, ubahlanze, ubangcwelise. Ngiyakhuleka ngegama leNkosi yethu Jesu. Nabothisha abazali babo Nkosi abakhona la ngiyabakhulekela. Kuba Nkosi ubabusise, ubaphe ukuhlakanipha okudingekayo phezu kwalaba bantwana obabeke ezandleni zabo. Ngiyacela Nkosi ukuthi ubalekelele othisha ukuba ziphase lezi ngane ngendlela engajwayelekile kulesi sikole, ziphinde zibreak irecord nakulo nyaka njengoba kwenzekile ngonyaka odlule. Siyazi ukuthi akubanga amandla ethu kodwa kube wena Nkosi usezulwini. Ngenxa yokuthi lesi sikole siyakuthanda, sinothisha abangabazalwane, lesi sikole siyakuthanda, sinomholi othanda ukuba abantwana basizakale ezweni. Sibusiseke Nkosi lesi sikole nabazali abangothisha bakhona. Kusise nabazali emakhaya balezi ngane. Kusisake laba bantwana Nkosi bafunde kufundeke, bangahlomekisani, bafakane emahlathini, balandele babe nabangane abeqiniso, abangane abazobaphumelelisa. Kakhulu wena Nkosi Jesu yiba umngani wabo, yiba ufriend wabo, kuba maseona umuntu ukhulume Nkosi enhlizweni ukuthi angakwenzi lokhu. Babusiseke ngamunye ngamunye besaqhubeka nokufunda, sinikeza udumo uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu esifike emakhethelweni, angibuyisele uthisha.